Welcome to this week's episode of eThekwini Matters. My name is Simbili Masibuko, your host. Today we are joined by Sakumuzi Gwala, who is the coordinator of Bread Crumbs Bakery Cooperative in Zwelibomvu, Ward 100, to share the cooperative's journey from baking on a household stove to running a fully equipped community bakery that employs 7 people. Breadcrumbs is one of the success stories of eThekwini Municipality's Community Bakeries program, which provides infrastructure, equipment, training, and operational support to help cooperatives grow, create jobs, and strengthen local economies. Since the program inception, the municipality has invested approximately 28 million rands in community bakeries across the city, creating about 222 employment opportunities within beneficiary cooperatives. Today, we hear how municipal support helped Breadcrumbs grow, the challenges they have overcome, as well as their plans for the future. Babu Gwala, sikubingelele sikwamkele namhlanje on eThekwini Matters. Yebo, siyavuma. Siyabonga kakhulu. Alusichazele nge-Breadcrumbs ukuthi isukaphi indaba ye-Breadcrumbs njengoba namhlanje sesixoxa into emnandi kangaka yokuthi senisabalale eZwelibomvu nakwezinye indawo naze naqasha nabantu abawu-7, but sifuna ukwazi ukuthi nisukaphi la nisuka khona, iqale kuphi indaba yenu? Ngizoqala nje ngibingelele bese ngiyayichaza mhlambe mina ngingakafiki lapho ukuthi mina ngingubani ngaphambi kokuba ngizochaza nge-Breadcrumbs. Okay. Igama lami ngiyoba bese velile lapha nguSakumuzi wakwaGwala oqhamuka eZwelibomvu ngaphansi kuka 100 Yes. ngaphansi kobukhosi buka baba uMkhize onguyona osiphethe ngobukhosi bendabuko. Bese kuba ukuthi ke osiphethe futhi ngoko masipala uward council ukhansela uMkhize. Bese ngiza mhlambe ke kumbuzo wakho ukuthi siqale kephi mhlambe si-Breadcrumbs. Siqale nje sisebenzela ekhaya. Senza nje amakhekhe sinikeza umuntu oyedwa obesilekelela ukuthi ahambe edayisa emphakathini. Ukuthi abantu ke bebe nayo ke isupport emphakathini. Kulokhu ke sinalokho ukuthi siyafisa mhlambe nathi ngelinye ilanga sigcine ukuthi singagcini sibhakela ekhaya, ukuthi mhlambe sigcine sesikwazi ukuthi sibe nendawo evulelekile esizokwazi ukuthi mhlambe sibhake khona, ngoba inhloso ukuthi noma ngabe kuthiwa noma kukuthi ibhizinisi yethu kodwa egcineni iyakwazi ukulekelela ekutheni kube khona abantu abazoqasheka. Bekuyimuphi unyaka sasekhaya? 2022. Okay. 2022. Uma sibheka manje sikhuluma ngamakhekhe la. Yes. Umuntu olalele ufisa ukwazi ukuthi ikhekhe elinjani elikhulunywa ngalo, mhlambe awusithathe usichazele ngeinhlobo zamakhekhe eniwenzayo ukuthi nenza lamakhekhe anje nanokuthi abantu banithola kuphi. Okay, ngiyabonga. Abantu basithola khona ebaker yethu ekhona lapha eZwelibomvu, ingaphakathi ehall lakaZwelibomvu. I-bakery ikhona ngaphakathi. Ngizobe sengibalula ke mhlambe inhlobo esizenzayo zamakhekhe. Ama-birthday cake ayatholakala, kuzoba oma-snowballs, oma-queen cake, oma-scones, kuzoba oma-rainbow, kuzoba oma-lamington, kuzoba ngokwabalila ama-scones. Yes. Zonke nje into nje ephathelene nekhekhe siyayenza, kodwa esikwenza kakhulu okwamanje sibheka lento yemarket ukuthi imarket yethu ike yiphi kakhulu. Angithi lapha eZwelibomvu abantu bakhona bayasupporta kakhulu ngokwebhizinisi lethu. Bebe nemicimbi baya order kuthina kakhulu amakhekhe. Inhlobo ke abajwayele ukuyi-order lapha eZwelibomvu kuyaye kube ama-rainbow, kube ama-snowballs, kuzoba ama-donuts, kuzoba ama-queen cake, bese kuzoba oma-scones. Ilawo kakhulukazi esiyaye siwenze, nakuba siwenza amanye kodwa siyaye siwenze ngoba ukuthi kunomuntu osuke ecelile ngaleso sikhathi.
kodwa esiwenza nje njalo nge-weekend ngoba ama-order bayawafaka abantu basemphakathini. Nge-weekend wonke lezi zinto bekade ngizisho ziyatholakala nge-weekend. Nihlale nimatasa nje nge-weekend abantu bezothenga amabhakede. Kakhulu imicimbi nje lapha eZwelibovu and basisaphotha kwangempela abantu baseZwelibovu. Asibheke la babugwala iqhaza lidlalwe umasipala waseThekwini ekutheni nikwazi ukuthi nikhule niyi-Breadcrumbs. Unitholaphi umasipala? Niqale kuphi ukuthi nize nitholane nomasipala ningene kule program le yamasipala yokuthuthukisa nokulekelela ama-cooperatives? Shuthi besikhuluma kubaba uKhabazela ngoba besiwenza lo msebenzi siwenza ekhaya. Angithi kune-soap kitchen lapha ekhona lapha eZwelibovu. Besinesifiso sokuthi silokhu sisho sakudlala kodwa ukuthi siyayifisa ukuthi sifisa ngelinye ilanga mhlambe khansela bekungenzeka nisilekelele mhlambe kube yithina esisupplya ngezinkwa la kule soap kitchen ekhona ngoba angithi ikhona ikhampani esupplya ngezinkwa ukuthi silokhu sisho sajoke kukhansela kodwa sibe sisho futhi umkhandlu weTheku ugcine usuba nohlelo lokuthi uzokwenza ama-baker awuzowayisa emawadini. Wathi befona uKhabazela esho ukuthi kunohlelo oluka nje sizothola nathi su-100 sizohlomula kulelu hlelo le-baker. Ngangakholwa ukuthi kodwa-ke useshilo ngase ngitshela omunye ongekho la uzakwethu okusihlala ukuthi hayibo nangu uKhabazela ukhansela uthi engathi kulokhu esasicelile engathi kuzokwenzakala. Kwalunga yafika inkontraki sizokwakhake isakhiwo lesi samacontainer akhona. Ungathini ngosizo nelitholile oluqhamuka kumasipala? Kungaphezulu kokubonga kuthiwa khona elinye igama elingabe elisho ukubonga ingabe ngisho lona. Kodwa ngoba likho akukho ukudlula ukuthi sibonga kakhulu kumasipala weTheku ngokusilekelela ukuthi usinikeze ithuba lokuthi sibe ne-bakery siphume le kade ukuthi besinomuntu oyedwa obekade ukuthi simqashile. Ngale ngathi umasipala esinikeza lesi sakhiwo esikhona njengamanje se-baker kube nomehluko omkhulu kuthina ngoba umthamo esesiwenza manje wamakhekhe awusafani. Noma ngabe kuthiwa funa umthamo ongakanani wamakhekhe ngabe edingakala mhlambe ngokwemarket noma ngokwabantu abasuke mhlambe bedinga amakhekhe akukho esingeke sikwazi ukwenza and kudale omkhulu umehluko ngoba sesinabantu esesibaqashile kubantu basemphakathini. Sinabantu abawu7 abakhona njengamanje abasebenzayo bese kuzothi abanye kunomunye osilekelela ngamaqanda ngoba amaqanda asebenza kakhulu kulento yokubhaka. Kuno supplier owangaphakathi onezinkukhu naye noma zinganele izinkukhu zakhe. Sesathi nje bekuthi nje amaqanda ayalunga lolo nani onalo lilethe futhi sesimnishe ukuthi aphinde asize nabanye abantu ekade ebasiza singakabikhona. Into sesathi asingeke sisakufonela manje into okumele uyenze wena amaqanda right letha kuthina asimkweleti ke futhi beyifikile uletha amaqanda asinikeza wona bese simnikeza leli nani awelishilo ukuthi ufisa simnikeze lona noma ukuthi ke akwanele ngoba sigcina sesiya futhi kothenga le kumele sithenge khona ngoba umthamo wethu mkhulu kakhulu esuke siudinga kwamaqanda. Nawu baba uGwala noma iliphi ibhizinisi uma ngabe lisuke liqala noma uma lisuke likhula liyaba nawo ama-challenges endleleni. Mhlampe nina njenge-Breadcrumbs imaphi ama-challenges enibe nawo endleleni nanokuthi nifundeni kulawo ma-challenges as nikhulisa i-Breadcrumbs? Mhlambe
kusho nje engathi mhlambe kwama challenges kakhulukazi nje ngoba sikhona sisefieldini sisebenza njengamanje. Lapha ngakuthina enye into ebuye isihluphe kakhulu ukuhamba kukagesi. Ezinye zezinto ezibuye zisilimaze kakhulu besisebenza ukuhamba kagesi. Sike sathi nje sinama-order mfowethu ngoba uyena esijwayele ukuthi sibe naye emsebenzini, uKhaya wakwaNyaba. Wahamba ugesi amakhekhe aku-ovini. Eyi Nkosi yami. Ngathi hayibo sizokwenza njani wendoda? Shuthi ngoba into esiyenzayo uma kuwukuthi umuntu uzodinga amakhekhe siyaye sithi alethe u-50% deposit. Shuthi sekumele kube ukuthi phela mekungenzeki kube ukuthi ugesi ugcina ngokungabuyi. Kumele lama deposit wonke kumele egcine siwabuyisele kubanikazi bawo ngoba asisabanikezanga into abayidingayo. Ngithi kwakula ko9:30 sifonela kumasipala, ngafonela nokhansela ethi hayibo weKhabazela awulekelele nakhu sinenkinga la, ugesi usuveze nohamba amakhekhe aku-ovini ngenhlanhla, akubanga isikhathi eside kakhulu sabona usubuya ugesi sasaqhubeka sasebenza. Okunye mhlambe okubuye kube ama-challenge silento ukuhamba kwamanzi ngoba namanzi siyawasebenzisa besiwashe lezo zinto okumele siyiwashe esuke siyisebenzisa ngale nkathi sisemsebenzini. Amanzi nje abuye abe nenkinga nogesi. Uma ngabe ubheka nje eminyakeni embalwa ezayo, zithini iy'nhlelo zenu ze-breadcrumbs, nizibona nikuphi ngokwezinga lebhizinisi lenu? Ngibona engathi impela kuyela ngakhona ekutheni sithuthuke. Sibona kuyela ngakhona kodwa nomasipala weTheku kuyingxenye enkulu kakhulu ekutheni sithuthuke. Ngoba isifiso sethu ukuthi nathi sibe ingxenye yokulekelela uhulumeni, singalokhu safaka uhulumeni silokhu sithi uhulumeni akasiqashi. Nathi isifiso sethu ukuthi asibe nathi silekelele ukuthi siqashe abantu ukulekelela ugovernment, kakhulukazi abantu abasha laba njengoba kuhlezi kukhalwa ngamathuba emisebenzi. Sifisa ukuthi nathi sibe i-co-op ezokwazi ukuthi iqashe abantu abazokwazi ukuthi baxoshe iy'kati eziko. Enye into esibuye siyibuke-ke ngoba njengoba sisemakhaya thina, ilekelela kakhulu le yokuthi njengoba sisemakhaya bese soba ney'mboni eyizoba semakhaya ngoba imali eningi iyaye ihambe ne-transport kulaba abasuke mhlambe besebenza koThekwini, ngabe yiko-Pine Town noma ngabe ikuphi lesuke mhlambe umuntu esebenza khona. Imali eningi ihamba ne-transport, osuke ingahambi ne-transport usuke mhlambe uthola ukuthi uhleli emqashweni. Behleli emqashweni kumele kuloyo mali asuke eyithola kumele aphinde futhi kuleyo mali asuke eyithola kumele aphinde akhokhele i-rent, kumele naye athenge into edliwayo, kumele aphinde futhi kuleyo mali aphinde akhumbule ekhaya ukuthi kumele ondle. Kanti uma kuthi thina njengoba siyibhaker esemakhaya sizobe sizoqasha abantu abalokhali, uzobe ehamba ngey'nyawo uma kuthi uya emsebenzini, uzobe engakhokhi i-transport ukuthi leyo mali ye-transport iza kuyena, leyo mali engabe urenta ngaye imali ezobe iza kuyena. Yilokho engathi ungalekelela kakhulu. Mhlambe sesivala nje, ungameluleka uthini umuntu olalele le podcast namhlanje, mhlawumbe ngabe umuntu omusha noma ngabe umuntu okade mhlawumbe ayefisa ukuthi ayiqalele naye elakhe ibhizinisi, wena ungameluleka ukuthini umuntu olalele usanaso isifiso sokuthi naye aqhubeke azame angene ebhizinisini noma athuthukise ibhizinisi lakhe aseliqalile? Engingakusho nje ngingathi uma kuthi kunosafisa ukuthi angene ebhizinisini, into yokuqala nje kumele ibhizinisi alirejiste libe semthethweni, laziyo ukuthi kunebhizinisi. Kuzomlekelelaphi lokho? Kuzomlekelela ekutheni uma kuthi kunezinye zezinto angabe ezidinga noma ukusebenzisana mhlambe nohulumeni ukuze akwazi ukuthi athole mhlambe ukusebenza mhlambe ku-government,
kungamlekelela uma ukuthi uhulumeni uze amlekelele uma ukuthi ngoba kumele laziwe ibhizinisi, angalekelela ugovernment ukuthi amsize uma ukuthi irejistiwe, ngoba ngeke akulekelele kwinto asuke engazi ukuthi bethule kuyalekelela, uzobe elekelela kwintoni. Okunye mhlambe engingakululeka mhlambe kwabasafisa ukungena ebhizinisini, okunye ukulokhu ukuthi mhlambe barejiste kakhulu ama-co-op, ngoba kulokhu kwama-co-op kulekelela kephi, kulekelela kakhulu ngoba kusuke kwama-co-op aqala ku-5 kuya phezulu abantu. Engithi lapho njengoba beka ukuthi mhlambe no-5, angithi beno-5 imiqondo yabantu iwu-5 ilo iwu-5. Hayi, akusho ukuthi lokho osuke sukucabangela ngoba unekhampani uwedwa, lokho osuke sukucabangile kusuke kuyikona. Kwesinye isikhathi uzocabanga into engekho right, ngoba usuke uwedwa kusuke ku-right. Besithi siwu-5 kuya phezulu, sizoqale sishere imibono, sigcine siphume nento eyodwa engicabanga ukuthi ingasiphumelelisa kuyibhizinisi. Nivula ngaziphi iy'nsuku Sivula nama-hour okusebenza? sivula Monday to Friday, 5:30 sisuke sesikhona thina eBaker, ngoba ezinye zezinto kukhona esikwenza ngayizolo kwizinto esuke kumele ziye kodayiswa. Bese kuba khona okunye okuphoqa ukuthi sivuke ekuseni, 5:30 sisuke sesikhona njengama-scones nje, siyaye sithanda ukuthi siwenze ekuseni, oma-queen cake noma-snowballs siwenza mhlambe ngabo-3 sisuke sesikhona eBaker. Nivala ngasikhathi sini? Angithi njengoba ngithi sinabantu laba esuke sibanikeza ikafrini, sivala bese kubuye bona. Bese-ke sekuvaliwe-ke. Yes. Ngitholakalaphi? Abantu bayakwazi ukunithola mhlampe ku-social media, umuntu olalele futhi Izwe Libomvu ngiyakwazi, ngingafisa ukuthi ngiye khona but ngifuna uqale ngibabone kuqala labantu ey'nkundleni zokuxhumana, so nitholakala kanjani? Sikhona ngokwey'namba, ikhona inamba yami nezinye iy'namba zakwethu, bese siba khona Facebook. TikTok, ku-Facebook. Ithini i-account uyayazi ku-TikTok noma ukakayazi? Ikhona ilinki mhlambe ngizoyishare ukuze bayibone, ikhona ilinki yokulentuza ku-TikTok. Ayikho inkinga. Siyabonga kakhulu Babu uGwala ngokusivakashela namhlanje ohlelweni lwethu. Sibonga kakhulu. That was uSakhumuzi Gwala, who is the coordinator of Breadcrumbs Bakery Cooperative in Zwelibomvu, Ward 100, and we were speaking to him about the cooperative's journey from baking on a household stove to running a fully equipped community bakery that employs 7 people. That is goodbye from myself and the rest of the team. Till next time, don't forget to like, to share, as well as to subscribe.